Awona qinisile impela lesitabane lesi sigcokayo uma ukuthi Big Zulu nalolu bhaqa lolu quality abekho ngezweni cha. Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabushangi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenza kasithembu nonke naphila niphile nje Samukhuluke ukuthi subscribe sicela nami ucinezele ukuze boqala ukuthola ama video mangabe soposta siyabonga. Yay! Izinto zenzeka kumaskandi ziyenzeka. Yazi ukuthi bingelela abantu. Bingelela uye phela manje biyasilela ukhathaza lomkhathazi kodwa ke nakuthiwa suka. Lamadevana lawo. Okay bafuna sibuyele futhi siphele ezinye futhi ishisa pe. La khona siphela khona nje imbili. Siqala lapha. Chiro mkoche lomfoka Ncube owaziwa kakhulu endimeni amaskandi futhi nje unokuhamba kakhulu lapha naye uzandla encane umntumazi umfoka Mshango la khona bebenza ukuthi abasokhalweni usakhipha ukuthize la ngempela khona ebikela khona abantu ukuthi bengathumela izingoma zabo kwinamba thizeni la khona athi uzobese ebakhiphisa isingle track ingoma nje eyodwa vo ebese eyiveza kubantu ngendlela thizeni la khona lizoyimaketha khona futhi la ukhulume khona la bale khona kwipost yakhe lefundeka kanje na uthi okunye uma uzazi liciko ngifuna ukuthatha oyedwa la kule group ngizomsiza ngokwenza isingle track la nami ngizongenelela khona ngizomkhokhela e-studio ngiphinde ngiphusha umsebenzi wakhe kuzo zonke izindawo la ngikhona ukufinyelela khona ungaba ngosilisa okanye ngosifazane yaphuma le ngoma izoqala la lokho angikungabazi uma nje ekhona unekhono ngempela ngitholakala la 072 449 8979 la khona ekhuluma khona lapha Mgojeli ethi abantu abamthinte ngiyabonga izandla ziyagezana eseyivala lapha ngempela futhi le inombolo eshiyile athi khona ngempela ungathumela khona ingoma yakho mawukuthi khona usiculile uyiveze kuyena ukuthi ngempela lapha ushaya kanjani uma ushaya mpushoni bese ngengelela ngempela mawukuthi into yakho uyizwe kahle uyizwe futhi uyithanda bese exhasa la ngaxhasa khona njengoba eshilo lapha ngempela ukuthi uzobese kuse studio ekuthuthukise noma ekuveza futhi kubantu ukuthi uvele kanjalo futhi konke la finyelela khona ukuthi vele Mgojeli mfoka Ncube ukhona ku Instagram nakhona futhi ku Facebook ukhona unekhasi elikhulu enabalandeli abangaphezulu kuka 15000 kanjalo futhi futhi ke ake sibonge lapha Mgojeli mfoka Ncube ngempela into ayenzayo sengathi nabanye futhi bengafunda kuyena benze njalo nje nabo befaka isandla kubantu bephakamisa amaciko ngoba maningi amaciko akhona adinga nje kuphela isupport kanye noxhaso ngendlela thizeni akeke nawe ushuvu lakho ucabangani ngempela lapha ngempela ngodaba lakhe Mgojeli mfoka Ncube esinzo sakhe sihle nje usho ukuthi ucabanga ngaso bese sidlula double lesibili udaba lesibili siliphethe ke thina lana siphethe udaba oluthinda lapha ngempela igcokamelisho umfoka Manqele kanye naye lapha noSimomoza ubhekene wensizwa yeah shilo ubhekene wensizwa ubese wakhipha ivideo thizeni kodwa ke ukhipha ivideo yakhe thizeni la khuluma ngayo khona ekhuluma ukuthize kugcokamelisho nakabanye futhi abantu akhuluma ngakho ukukhuluma emva ukuthi ngempela lapha igcokamelisho alikade likhiphe ivideo yalo la khuluma amazwi athinta ukuthi uPapa Peni Zulu la khuluma khona lapha ngempela ngoBig Zulu kanye naye lapha uQuality umfoka Biyela engezweni out abadede khona ivideo la ngaphansi comment section soyishare kanye futhi nakhona la ku description soyishare khona ukuthi uzokwazi ukuthi uyibone ukuthi wakutheni eze ekhuluma la magama wakhuluma ugcomelisha noma la magama lawo nje wonkana ayithini uzofika uthola la ku video ekhona ku description la ngaphansi ukuthi lolo daba lolo likhuluma kanje nakho konke kodwa ke manje uSimomoza wavele wakhipha ivideo ngemva kokuthi ugcomelisha lenze lesigamelo sokuthi ikhulume lawo mazwi lawo akhuluma futhi la ngempela uSimomoza ubese wakhuluma wata lapha ngapha nangapha wangasabheki nje ukuthi lapha ngapha ngoba la ngempela kuzokala ekhuluma khona amazwi abhekeke lapha na kugcomelisha anganambitheki kahle mawukuthi ngempela uyawalalela kodwa ke nakho akushilo Simomoza la ngempela Qinisile impela lesitabane lesi sigcokayo uma ukuthi Big Zulu nalolu bhaqa lolu quality abekho ngezweni cha bayembatha bonke Ali Mgube no ngizwe futhi ungizwe uthungela omunye usisi impahla ohlala eThekwini usizodle savana nje big time bonke noqhosha bayembatha no navigator leliphinifa lelo navigator ikenge nje embatha bahlubule nje ke iningi labo ukuhlubula lokho injalo ke lapha ngempela ivideo lena ishayela uSimomoza ibukeka kanjalo nje ngempela nazi nebuko zakho ijekile lapha ngempela futhi nje hey ebedla isifeke yeah akushuvu lokho na ngamazwi lakhe lapha ngempela uSimomoza ngokunjalo futhi nangodaba nje oluthinda igcokamelisha lana ngempela ukuthi umdlalo weinsizwa lo ayofaka kubantu uqhuba kanjani ngabe sekhona senukubonile noma zawashaya ama video insizwe ema hostel ngoba phela wagcila kakhulu base hostel ukuthi abaphusha ama video abo nabo besho abakushoyo
njengoba ecommercial lenzile lapha ngempela. Akusho uvo lakho comment section ngezansi bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.